Siyabingelela amagumbi amana omhlaba sithi abantu mabaphile. Nathi siyaphila, sithi abaphathekile abasezibhedlela nabo ongathi uNkulunkulu angabeka isandla emzimbeni yabo baphile. Angizanga ngokuningi lana, ngizwe njengento ezimbalwa. Ngithanda ukubona abantu sikhumbuzane ngoba uma ngabe usebenza ngabantu abaningi, kuba khona abantu osuka ubakhohliwe, wena usuthi sowuqedile yonke into, kanti uthole ukuthi kukhona lapho ongaqedanga khona. So uma ngabe ungakalutholi usizo kimina, ngicela ungikhumbuze, mhlawumbe kungenzeka ngakushiyela emuva, usho amagama wakho ukuthi ungubani, njalo ungazise ubona kuphi nendawo. Ngoba ezinye izinto ngiyathanda ukuthi zithole ukuthi sengishiyele emuva abantu bakithi. Uma ngabe usebenza ngabantu abaningi, vele kuyenzeka iphutha lokuthi thole ukuthi abanye abantu bashiyile. Yingakho-ke ungasabi ukungikhumbuza uma ngabe ngikushiyele emuva. Bese ngibuya futhi nalokhu, esikhathini esiningi nginokuthatha abantu abathile ngibasize mahhala, bese bezobhadala-ke umsebenzi yabo sebeyibonile. Yingakho kuleyo chapter ngizothatha abantu abayi-5, kodwa hhayi impilo yami ishonile phansi, akukho engikubonayo. Imali angiyiboni, ngiyasokola ucela usizo. Ngizothatha abantu abayi-5 ngibasize mahhala kule chapter. So sithi thina first come first served. Ngingahambela emuva uthole ukuthi abantu abayi-5 sembathethe, angeke ngikwazi ukubana ngithathe abanye ngiyengezelele, ngoba into nento uma ngiyenza mina ngiya-consult-a. Kulandelayo futhi bese ngisithi mina lelo ngizohlezi ngilikhuluma. Uma ngabe ungangithembi, ngicela uhambe uyongihlola kuqala, hambe ebantwini ungihlole, noma ungahamba abantu ababhulayo noma abaphrofethi 2 noma 3 ungisearch-e, ngoba lento angisiyonto ukuthi mhlambe ngithathela ama-chance, into enginikeziwe ngokwesintu. Noma lami kukhona okwami okuyimfihlo engeke ngikutsho phambi kwabantu, kodwa-ke umsebenzi lona umsebenzi engunikeziwe bantu bakithi. Yikho ngisithi mina angesabi ukuthi umuntu ahambe ayengihlola, nalilungelo lokuhamba uyonihlola, ngizwe ukubana ngingumuntu onjani. Bese ngibeka lana endabeni leyi yendaba yemali esheshayo. Bantu bakithi, ngifuna ukucacisa noma ngasoze ngicacise kabanzi ngoba ezinye izinto zami zizimfihlo, angithandi ukubona ngizikhulume zaziwe ngabantu. Thola abantu, uthola umuntu sethatha into seyikhopha athi yena uyayenza, emosha igama lomunye umuntu. Ayizingeneli kunezinto esizisebenzisayo abantu bakithi. Yiyo into le engiyibiza ngokuthi yi-casting. Siyasebenza, kube nendlela esisebenza ngayo, kube nendlela esidonsa ngayo imali ngezinto zethu eziyizilwane zethu esizisebenzisayo. Kufanele ukuzwisise lokho. Kokati uma ngabe ngithi ngiyasebenza, mina angihlali phansi, ngiyahamba ngithole umuthi olungele ukubana usize umuntu enkingeni zakhe abhekane nazo. Ikhona i-casting bantu bakithi, uma ngabe ulufuna usizo, i-casting, inkanyiso, abantu ngicela bazwisise kahle, inkanyiso. Khona i-casting eka-2.5 inkanyiso yayo, ibe khona i-casting ka-3.5 inkanyiso yayo, ibe khona i-casting ka-5,000 eyinkanyiso yayo. Nalo ithemba abantu bayangizwa kahle kulokho engikukhulumayo. Ulalelisise, ungagagameli into,
Okubalulekileyo ukumhlonipha umsebenzi womunye umuntu. Okubalulekileyo ukuhlonipha isigulane esidinga usizo kuwe. Imisebenzi iyangandela ngoba mina I get down, ngisebenze angihlali kuphela. Sebenza amakhuba engiwasebenzisayo ukuze impilo yomuntu ihambe ilunge. Awuthi uma ubushiye inkanyiso yakho noma ufake inkanyiso yakho bese ngihlala kuphela nto kuzozenzakalela. Yikho uma ngisithi faka inkanyiso noma ushiye inkanyiso yakho, ubhala amagama wakho aphelele, amagama akho okuzalwa nesibongo sakho sokuzalwa. Ungithumele nesithombe sakho nokunye okuyimfihlo engikutshela umuntu onguye osuka edinga usizo. Bese ngihamba-ke ngithenge lezo zinto engizisebenzisayo for i-casting ngoba ezinye izinto ziyathengwa azigujwa. Thola ukuthi izinto zitholakala kwezinye indawo. Lezo zinto kuyadingeka ukuthi ngizihambele, ngihambe ngiyozithenga ngibuye nazo. Besihlanganise lezi zinto zethu senze ukuze umuntu akwazi ukuthola ukuphila, umuntu akwazi ukuthola ukujabula. Akhona futhi la madoda amabili abolekiswayo for 3 months asekhona futhi. Inkanyiso ingu-5,000 uma waboleka. Okunye nokunye ngikutshela khona uma ngabe uthatha into kimina. Ingakho-ke kufanele sihlale sikhumbuzana. Uma ngabe uthola ngathi ngikukhohliwe, ukwazi ukungijiyela u-WhatsApp, uma ngithola isikhathi ngiyawuphendula. Noma ngabe ngithola i-missed call yakho ngiyayiphendula. Umuntu ufona kanye, hhayi kabili. Uma ungangitholi ecingweni, icingo uma ngabe ngisebenza mina ngiyalushiya. Angihlali nginocingo eduze, kwenzeka uthole ukuthi ngiye emanzini, angeke ngikwazi ukufika ngingene nocingo emanzini. Thola ukuthi nami ngiyageza kunje, angeke ucingo ngihlale nginalo ebhathi. Ucingo ngiyalushiya, mahambe uyambona i-miss call yakho, ngiyakufonela back. Ozaziyo ngiphinde futhi ozaziyo ukuthi iphasela lakhe mhlambe engabe engalitholanga enento afuna ukuyithunyelelwa, ethola ukuthi akayitholi noma imeseji akayitholi, angi-check-e, angikhumbuze. Kubalulekile ukukhumbuzana abantu bakithi. Ngisithi philani konke amagumbi amane omhlaba, amadlozi alinoNkulunkulu anilondoloze ngaso sonke isikhathi. Ngithanda nonke engudlozi khulu okhulumayo. 0832066954. Umsebenzi mina ngithanda ukuthi nguyenze inhliziyo yami ikhululekile. Yingakho ngifuna inhliziyo yami ihlale ikhululekile, ngivuke inhliziyo ikhululekile, kuyoshona ilanga inhliziyo ikhululekile. Imisebenzi lapho ngiyenza kahle. Angifuni ukuzithola sengikhathazekile emoyeni noma omunye umuntu sekhathazekile emoyeni ngami. Yinto engayifundiswayo ukuthi akumelanga azithole umuntu ekhathazekile emoyeni ngami. Ngokunjalo nami-ke angifuni ukuzithola ngikhathazekile emoyeni ngomunye umuntu. Singasebenza ngokuhloniphana nangokuzwisisana. Wawunombuzo ubuze, ungayenzi into ungazwisisanga. Ngoba ngibona ngathi bakhona abantu okumele ngiqale ngibafake esikolweni ngemva kobana ngizobasiza. Ngiqale ngibafake esikoleni ngiba-lecture ngoba abantu bayenza izinto bengaziswanga. Semoshile izinto, uthatha i-blame ayibeke kuwena. So kungathi wena melaphi ngoyenza into engayisiyo. Kukade umuntu uyehluleka ukubuza. Uma ngabe usumbuza ususithi hhayi itsho ukuthi wenza kanjani, uthola ukuthi uphazamisile yonke into. Njengalaba abathatha lezi izinto ezidlayo, eziphakelwayo. Uma ngabe ngikutshela ufanele uzwisise ukuthi into uyiphakela kanjani. Ungayenzi kuphela ukuthi ngoba uzwile. Buza ukuthi uphakela kanjani. Uma ngabe seyidlile lento uyenza kanjani. Konke lokho ubuze. Ungafaki into namhlanje uphele vele uvuke uyichitha.
ikakhulu laba abezinto zalezi eziphakela ugolokho. Ugolokho uyayiyeka u-3 days, uhlale u-3 days, ize iphuze lesi silwane enisuke ngakunikeze sona. Ubone ukuthi siphuzile, mase siphuzile-ke saqeda, noma kusele okuncane uma ubona ukuthi sokungcolile, suwasha-ke futhi isitsha leso oyiphakela khona, uphinde uphake okunye. Nalo ithemba abantu bayazwisisa, ngisithi philani konke amagumbi amane omhlaba. Isipokwe siyaphakelwa abantu bakithi, isipokwe siyanakekelwa abantu bakithi, njengoba unakekela umntanakho. Ngiyabonga, ngisithi abantu mabaphile konke amagumbi amane omhlaba. Engudlozi khulu okhulumayo, 0832 066 954.